Kristu oyinkosi. Ngibingelela ubaba umpostoli phakathi kwethu, ngibingelela umama umpostoli, omama abafundisi, abafundisikazi abakhona phakathi kwethu, omama abakhona intsha, welihle igama lomfeki wethu Jesu Kristu uyinkosi. Siyambonga nangalolu suku namhlanje owahlela yena ukuba sizohlala ngalolu hlobo, simunikeza udumo, sithi akekho njengaye impela. Masibheke emuva, ngiyacabanga ukuthi lowo nalowo phakathi kwethu uyamangala ukuthi inkosi okungenathi impela ngabe sisalile endleleni. Haleluya. Sisebukhoneni bakhe bancane, sizokudumisa. Ngizocela siphakame sivule inkonzo yethu ngomkhuleko. Masimbonge, Simbonge
Sibongile umfelo wethu uJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa. Siyabonga ukuhlangana ngale ndlela namhlanje. Sibonga ukuthi abantwana bakho bagcinile endleleni baze bafika besuka ezindaweni eziningi ezihlukeneyo ezikude neziseduze. Siyabonga uNkulunkulu onomusa kunikeza udumo. Siqalekisa yonke imimoya amadimoni amandla obumnyama wanasabelo ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyakhuleka Nkosi ukuba ufafaze igazi lakho phezu kwendlu. Siqalekisa yonke imimoya nangaphakathi ufafaze igazi lakho. Simelana nakho konke okumelene nokulalelwa kwezwi lakho. Siyakuthumba sikuthumbele kulaleleni. Njengoba ushilo kwabaseKorinte besibili chapter 10 kusuka ku-3 kuya ku-6. Wathi noma sisenyameni kodwa usinikezile izikhali zokubhidiza izinqaba zikaSathane. Siyakubonga-ke uNkulunkulu wethu namanje ukuthi ukhona uphakathi kwethu. Qhubeka-ke Nkosi sinikele inkonzo yonke kuwe. Nomntwana wakho Nkosi omphathise izwi sikunikela kuwena. Siqalekisa wonke amandla esitha wanasabela. Sikhulekela Nkosi ukuthi siliqaphele silizwe izwi lakho silenze. Ubusise kube lo naloyo khona ufikileyo manje. Udumo lonke-ke Nkosi sikunikeza wena nenkonzo sidlulisela kuwena ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Oh
ngaphandle kwakhe. Haleluya. Siyomnikeza udumo-ke uJesu Kristu oyinkosi nantambama. Ngaleyo chitha isikhathi ngizocela amazwi uzokwamukela. Ngicela ezokwamukela uyinkosi ephakemeyo. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu ukuthi unigcinile, akwazi ukuthi nifike niphephile. Asizezwa lutho-ke ukuthi khona abavelelwe okuthize nabasesendleleni. Siyambonga uNkulunkulu, siyazi uzobagcina. Namukelekile-ke kuthiwa ngizokwamukela inkonzo engajwayeleki ukuyenza le. Bengazi ukuthi ngizokwenza. Athi namhlanje nami ngiphethwe. Ngazi ukuthi mina ngizorekhoda nje kuphela into engiyazi ukuthi ngizele la enkonzweni yabesifazane. Ngibona lokungifakela endlini ube manje-ke sengiyatshelwa ukuthi ngizonamukela kufanele ngithobele ngoba nami ngiphethwe nje kulezi insuku. Ngithatha leli bhuku-ke kodwa abantu basebancane, kodwa-ke baningi abantu abadla. Nginesifiso nje sokuthi ngigijime ngokunamukela ngisho abantu abala suka kuziphi indawo, abanye beza kusasa. I-brand yaqala ukusubmitha amagama yasoThongathi. uThongathi branch, ibhuku leli engibhala khona abantu abezayo. So-ke ngiyanicela-ke ukuthi uma umuntu eza alisho igama lomuntu eze nayo, vele athi umuntu ngiyeza sibabili. Yena-ke ngiyambona phela ngokuWhatsApp usegameni lakhe. iThongathi branch, iHammersdale branch. Bese bakhona beza ngabodwa, khona osuke eMlazi, eMaritzburg, eBizana, eNew Germany, bese kuba uMlazi branch, iNtubatuba branch. Bese kuba khona usuke eMnambithi, usuke eNgwelezane, eThubela Fair, eMpangeni, eMaqhekane, eDazimuka, ePinetown, eMthatha, kuQumbu. Angibabiza amagama. Ephuma eSikhaweni, abaphuma kwaHlongwe, eMthwalume, eNtunjambili, e-Underberg, eChesterville. Bese kuphinda iqhuma iThongathi branch, bese ngibizile ukuthi iphinde yaletha amanye amagama alandelayo. Bekhona uphuma eNtuzuma, uphuma eShiyane, uphuma eMatatiyela, Eastern Cape, uphinde bese kuba neMudeni branch, abaseNewlands West, New Hanover. Bese kuba uMnambithi branch, Lady Smith leyo. Base kukhona uMbuba branch, Mandeni noma iSundumbili branch, basazomthetha bafuna ukubizwa ngani. Bekhona abasuke eLamboti, eBhambanana, eLejozini, bekhona abasuke eNgwavume. Kube neGreytown branch, khona umuntu usuke eNgwelezana bese ngeke ngayibiza ngokuhlukana kwaba uNthabazane, usuke eZakheni, Keysdrift, eMhlabathini siphethwe ngoMusa branch. Niyayazi le sefela uMfundisi waseMhlabathini siphethwe ngoMusa branch khona.
abangakafiki. Oh. Kune branch lapha eMhlabathini siphethwe ngoMusa branch. eTranscorp. Kube khona eGreytown, kube khona abanye abasemafakatini, Full Salvation of Christ, bese bakhona iBergville branch, sengibiza ama-branch, eGauteng branch, ihlanganisileke bayibize ngama-Gauteng branches, khona iSoweto neMidrand, ama-branch amabili. Ndonda abakafiki laba ngase bekhona eGauteng ayikakafiki. Oh, khona basuke eSwatini, sekhona eSwatini abakafiki. Oh, babili abasuke eSwatini. Okokuqala ngasiba nabantu abaphuma ngaphandle kweSouth Africa, kusho ukuthi basendleleni iWillow-Fontein, baningi abantu baseSwazini. Noma ngabe abalile ngikholwa ukuthi abekho ngaphansi ka-50, kodwa babili abezayo. Khona iWillow-Fontein branch, bese bakhona abaphuma eBronkospruit eMpumalanga, kube khona abasempophomeni, iMuthu branch, Midrand branch, wababe balandeliswa, iMelmoth branch noma iNdundulu, abasebhamshela, bese kuzoba-ke ophuma eHawini, Hammarsdale, Greytown, Engome KwaMaphumulo, Bergville, Indlovulenkhulu eVryheid, eNtseleni, eScott, Welezane, eJozini, KwaDlangezwa, eMtuba. Bekhona uMlazi branch uyaqhubeka uletha abantu, awunamfundisi njalo, kodwa baningi abantu bakhona, kuma-15 manje. Bekhona abasuka kwaDabeka, oThongathi, khona iqhubeka iWillow-Fontein, khona abasuka eMzinto, khona abasuka eMbulwane, eGreytown. Basemzinto lapha. Bese bakhona abaseDokodweni, sikhona abaseRatande, Heidelberg, eGauteng, khona iTsakane, eBrakpan, khona iTonville, eMaritzburg, khona uMaphumulo branch, bekhona omunye usuke eMaritzburg, khona iDududu, khona eMafakatini kuyiQhunye, khona iTaylors Halt eHashini, khona uMsinga Top kwaNoxomboshe, khona abaseThengane eManguzi, khona abakwaNgwanasi kuseManguzi neNgwanasi indawo eyodwa, khona abasuka kwaMaphumulo, khona eUnderberg, khona abasuka eMhlathuze. Bengithi angidlule la. Siyanamukela nonke. Ngicabanga ukuthi zonke izinto zivuliwe ngapha emva kwami nomnyango ngapha, kodwa ngaphandle ngikhuluma la ngaphakathi kunama-toilet namashawa abesifazane ngapha, ama-toilet abesilisa. Banawo amashawa bona la ngoba balanda, azabe khona mbala lapha kule handle eyodwa ngenhla. Kube khona amashawa abesifazane, babonile abanye yangena, zikhona inkomba, siba ama-toilet abesifazane nawo abesilisa. uNkulunkulu-ke abe nani enkonzweni yabesifazane. Siphathane kahle, sihloniphane, sinikane imbeko ngokwesiXhosa, uJesu Kristu inkosi. Angazi noma khona okusalayo, yabona ukuguga bengibangizimile nansi iprogram ihlezi lapha. Kusasekuseni inkonzo iqala ngo-9. I-breakfast lesikhathini 7. Breakfast to 7, bavuka abantu bageza amashawa amaningi la ekhaya, awu-51. So maye u-51-ke, kusho ukuthi baningi abantu abangageza, nivuke nje nigeze kahle. Akubonaka amashawa dedela amanzi phezulu kwabaqalayo, sigeza ngey'ndishi. Isizathu salokho esokuthi amanzi awehla phezulu amnandi, angithi? So umuntu uzothatha u-15 minutes ya ku-30 minutes eseni. So-ke ngcono kusetshenziswe iy'ndishi, khona uzogodola, usheshise, uphume, udedele abantu. So kawu-51 kodwa kusetshenziswe iy'ndishi, umgodi wokuchitha ngikhona khona. Nama-toilet akhona-ke eduze, ukuze-ke lingenzeki iphutha. Uxakwe imvelo, ususebenzisa wona lo mgodi khona la wamanzi kuphela.
Ngale kwalokho-ke izikhathi zokudla zikhona, inkonzo ziwu-4 kusasa ngokudinga inkosi, isibayodwa ngesonto eyombhabhadiso, khona-ke ababebhukhele ubhabhadiswa, izoba yodwa yombhabhadiso ngesonto. Jesu Kristu inkosi. Kubulo-ke sizosizwa ngokuhola lezi nkonzo ngokubekwa uNkulunkulu, yena uzosiholela-ke khona sitshele nesikhululo sazo, uNkulunkulu abe nani. Ngicabanga kuphelile kufanele ngikusho. Amakomiti akhona, o-Asha bakhona balengisile into zabo. Amakomiti ngiyadonda sazoshiwo yini angazi, kodwa uma unento edingayo kunekomiti le-catering, ikomiti ngiqaleleni ukubala ngoba ngiwazi azokuhlula. Kodwa-ke bakhona abazokulungisa lokho, ngiyabonga, isale kahle-ke. Mina wami umsebenzi ukubuka leya nto kuphela, uJesu Kristu inkosi. Engani kuJesu nguboni, ophiwa amandla nguyena, uJesu nathi, uJesu unathi ngomoya, kepha-ke ngalena, sizombona. Engani kuJesu, oh yeah.